Awusuka leli madoda. Namhlanje ngizokhuluma into ebaluleke kakhulu ngoba ngizokhuluma into ethinta izithandani. Waphela izithandani ziyathandana, zixabane, thotha abanye sebeze bashada, sekuya divorcewa, sekuqanjwa amakhoti, uyabona abasenzini balwa nomkhwenyana, bakamkhwenyana balwa nomakoti, waya uyabona umakoti uhambe ekhalela wonke umuntu ngomkhwenyana wakho, umkhwenyana uhambe neke igama likamakoti, odadewabo bamkhwenyana, odadewabo bamakoti, mbethi mehlwana nje ngizolithinta lelo daba lolo. Olwesibili udaba engifuna nje hayi ukuthi ngizolithinta lolu, ngicela nje uashorisha abantu noma kuthiwa nikuphi la nikhona khona engicela niyazi ngami, noma kuthiwa uyaqala ukungibuka, noma kuthiwa ungibuka ngamehlo ukuthi mhlambe uyazonda into ibhadi lakho nje uma ubuka ngamehlo kuzonda mina uzonda umuntu wrong ngoba angisoze ngayikhuluma into engayazi. And noma yini engiyishilo ngiyohlala ngizoyimela, noma yini engishilo and iyohlala izoba ile ndlela engisho ngayo. Uyathanda noma uthandi, ngihamba nepower enkulu kakhulu, inkulu kakhulu ipower singihamba nayo, and ngiyaziqhenya futhi ukuthi ngibe namandla amangaka akwazi ukuthi akhuluma izinto zenzeke. Ziningi into engiyikhulume zenzeka, yabo. Recently phela imini okhulume le ndaba le eyayithinta upresident we-EFF uMalema, le eyayithinta indaba yamabhokobhoko, ngithi akayiyeke leyo ndaba ngoba ziya kuma-elections. Imini othinte leyo nto, yabo, engayithinta futhi ngenhlanhla ngoba umholi loya, ngenhlanhla futhi wangaqhubeka nokukhuluma leyo nto. Bathi noma bethi bayazama abanye ukungi-engage kuma-comment ngaleyo nto, ngangibatshela ngithi ngicela nibheke ukuthi u-CIC uzoqhubeka yini ayikhuluma ngendlela ahlakaniphe ngayo uMalema. And naye uMalema unalesiphiwo esokuthi bengabe esho into kube u99% ukuthi into ayishilo yenzeke. Izinto eziningi ziqhamuke naye, and futhi nakhona futhi bayabona abantu ukuthi ziyenzeka. Iqole bafethu ungalwi mangisancoma omunye umholi noma ngisancoma enye inhlangano. Ngelinye ilanga ngizoyithinta nale eyakho futhi siveza ama facts, yabo. Ngaphinda futhi recently ngakhuluma ngendaba ethinta ingoma yokuhlukanisa unyaka ophuzini, ngathi ngiyayibona ukuthi into ezophazamisa lento yengoma yokuhlukanisa unyaka it's because abanye sebethembele kakhulu emlomeni, sebevota ngomlomo, bathemba ukuthi umlomo bazosebenzisa wona, kanti criteria ye-SABC okhuzini FM ithi kumele kuvote, and lonto it got no hard feelings. Imili competitions and ukhozi lu under SABC, and SABC inkampani enkulu kakhulu when it comes to lento zokubroadcaster and running competitions and stuff, yabo. Akusona ayiyona fly by night indaba yokhozi ne-SABC, into enkulu kakhulu enama auditors a professional kakhulu, okusho ukuthi abukho ubugebengu omngenzeka obunga costa iningizimu Africa when it comes to SABC, because wonke umuntu wakho yonke into e-SABC ithe njo ekubhekeni. Lento ayifuni uyizele ngokuchema, ayifuni uyizele ngomqondo ushibhile, kodwa uma ngabe kune competition, nathi siwenzile ama competitions sakhula amadoda, nathi sibile involved ma competition. Ngisho ebholeni kuthi mangabe ihlulwa enye team ubone sebekhahlelana kuze kuliwe, kuze qhamuka uref athi pap kuze qhamuko yellow no red card. Uma kune competition bafethu kuyenzeka uma ngabe abantu abahlulwayo bengalawuleki, kuyenzeka bagcine bengena ezintweni ezipersonal nasezintweni ezithinta ukulwa. Kodwa nje i-competition yokhozi ne-SABC ithi vota, ovote kakhulu uyena ozohlomula indondo, yabo. Makune competition ke kubuye kudlalweke ingqondo, siyazi, and ngake ngasho futhi ngathi mina ngeke ngingenelele ezintweni zokudlala ingqondo because
nasebholeni kuyenzeka umuntu umdlalise irough ngoba ufuna ukumgqilaza ufuna ukumkhathaza ukuze wenzini uhambe uyokona igoli ungamlimazi but umuthi nje ngerough irough into yakhona ke nje bengabe kune competition noma kunani nani into yakhona irough asingeni ke thina kuma rough kodwa simile nje icriteria yokhozi ithi vota uma ngabe ungavotanga noma uvote kancane noma uvote kancane uzohlulwa and uma kuvotwa ayikho into ethi ithi le criteria vota noma kangaki you can vote as many times as you want ungavota noma kangaki akukhethile ukuthi mangabe ukuthi ufuna ukusupport umuntu ovotayo ufuna ngempela uze usend imessage nani niyakwazi lezi zinto ukwenza ama groups as teamwork ukuthi namhlanje bafethu sizovota amavoti amangaka ngoba lento siyithatha very serious and ibrand yethu siyithatha very serious yenziwa ama groups selo even ngangayisho lento even kusekhona indidane kwakubuye ehlale la kwami but hayi ukuthi zonke izinsuku mayivote indidane kwahlala kwami kodwa kwakuthi mase kushawa ama final vote kwahlala la kwami kuthengwe airtime bese kuyavotwa nangesikhathi ngivotela umculi engangade ngimphethe ngaleso sikhathi sasithenga i-airtime ihlalwe phansi baba sometimes kuthenga i-airtime abanye basendi i-airtime engeke bakwazi ukuza ngoba kuthiwa yini kuthiwa vote as many times as you want ayikazi ubugebengu lonto unless icriteria bebezothi abomsakazo bethi vota kanye per person criteria mhlawumbe kusamele baqeqeshwe and ukhozi kufuna lithatha initiatives lokuthi kuqeqeshwe abantu abasuke bezongenela competitions ukuthi yini competition because ngithema ngibuka la kwenzeka ngabona hayi abanye abayazi competitions abanye bafaka impi yomtsizwa nempi yodlami la ingangeni khona abayazi competitions abantu lento ngiyoyisho noma kuthubani uma kuthiwe vota kungaqhamuka ingoma releaswe sekusele le commencement date contact to commencement date ukuthi iqala nini competition idinga abantu abanjani abazoqualify konke enjalo if ungekho happy ngokuthi icommente nini ama qualifying criteria wonke ahamba kanjani okwakho funa ama qualifying criteria bese uba nobufakazi kade ngibuke nje abantu bekhuluma yabo awikhuluma into ungenako ufakazi veza ufakazi ukuthi le album releaswe ngalesikhathi ikanti competition comments ngalesikhathi icriteria yakhona ithi lapha kune criteria angayimithanga lo kanjani then ke lonto ke ibisiya investigator noma ipublic opinion ikwazi ukuyibona icourt of public opinion ikwazi ukuyibona ukuthi hayi baqinisile irizwe ngalesikhathi nangalesikhathi hayi ama hearsay thina njengoba sila mina angikhulumeli indaba zamaskandi ngikhuluma njengoking abantu bonke esifuna ukuthi noma yini abayenzayo ayibe healthy kodwa mase ngena izinto ezipersonal kakhulu personal matters awafuneki la kudlalwa khona ama personal matters awafuneki la kuthiwa vote kuzowina ovotile and sibheke ngabe ehlabovu ukhozi ukuthi lizoyimela into yalo kuze kube sekugcineni yini ukuthi vote kuzowina umuntu ovote kakhulu 90 sibhekile ngoba phela akwazi ukuhlala ngepublic makuthiwa ipublic ayivote yavote ipublic once ipublic nje into yathinta ipublic thinta thina once ipublic ya contributor noma ingacontributor ngo150 owodwa once ya contribute sekumele kube nefair lapho imina phela umele ipublic kumele kube nefair lapho sekumele irani ize ibe sigcinile and thina njengabantu abadala nabantu abane power here and there kumele simele iqiniso akufanele sicheme madoda fanele sicheme ingoma nengoma imnandi lekifana nentombi yabo ifana nonkosikazi unkosikazi wami muhle kumina awukwazi ukuthatha unkosikazi wami uyomqhathanisa
nonkosikazi ka Jay-Z uBeyonce mase kuthiwa muhle uBeyonce muhle phela ku Jay-Z nabanye abantu abakholelwa ku Beyonce owami unkosikazi ngisho ngaba nechide muhle kumina uma ngithi mina lengoma imnandi awukwazi ukungiconvince otherwise uthi ayikho mnandi lengoma ayikho mnandi kuwena kodwa kumina ngithi mnandi ngendlela emnandi ngayo ngingakhipha ngisho imali yami noma kangaki ngivotele ngoba I mean what I say kodwa umuntu ongayimini into ayishilo angathi mnandi vota phela akasafuni ukuvota ila ifika iphambane khona lapho yabo so angifuni ukungena kakhulu kulezi is because lento ngiyayibona ukuthi isidlalwa ngokwemkhwepha nangokwani thina nje simile iqiniso thina uma ungalifuni iqiniso angifuni ukungena ukuthi ke angikhulumeli indaba zosikhoza ngikhulumeli indaba zokuthi ubani uzwana ubani into ezi-private angifuni ukungena kuzona because I've got my own private life. I've got my own private life and wonke umuntu unayo private life yakhe so angifuni ukungena into private mina ngikhuluma ngecriteria ukuthi nansi criteria imkanje criteria and siyibhekile leyo cause because ithi public ngabe kuthiwa ibithi abaculi kuthiwa sifuna ukubona umculo ocula kahle kunomunye uyabona ngene stage awuculi beke ngingene leyo kodwa mayithi imali ze public I'm in and angifakwa ngiyazingenela akufanele nje kuba uma ngabe igcokama li right liphambili igcokama lithola indondo yakhe mangabe ukhuzana right ephambili akatholi indondo yakhe bengabe lo mjita lokuthiwa udlala thukuzini ephambili akathola into emfanele bengabe ulokhuzana ubani omunye khona phaya mangabe ubani abanye abakhona bephambili abathola into ezifanele angadlali rough madoda ngoba mase kuthiwa kudlala rough njengoba sibuka phela sizona sibona Popayi yithi labe sobe sidlalela ingoma kuthiwa naku unyaka uhlukana sifuna ukhozi libe nale fair elayenza mzwane kuwina uDJ show sifuna leyo fair kwaselezi fair lapha ngoba leyanto yayithi ukhozi alime ngamavote ukuthi lo muntu udumile or akadumile ayikona bathe bafuna amavote naku uDJ show uwafakile and ngeke lokuyobheka ukuthi uShow uvotele ubani ayikho lonto le uvotele ubani ayikho lonto le babe kade le campaign abeba nama groups mase kuyavotwa kuthengwa ama airtime mase kuyavotwa babe campaign athola abantu abayiteam yakhe thiwa kuvotwe nathi futhi sasenze njalo ngisaphusha umculo ngangenze njalo mina ngoba lento yokuhlulwa nje angiyifuni mina indaba yokuhlulwa ngifunda ukuhlulwa so ngiyajabula mangibona amaqhawe egijima nayo mabe idlala iraf abadlale le raf healthy kodwa bangakhohlwa ukuvota abadlale healthy uyabona ukuthi hawo madoda ngampela ningaze nivotele ingoma nje ingoma kodwa ithukusho ngomlomo lokho ibufaka ivoti phela musu ukusho ngomlomo bese ukhohlwa ukufaka ivoti ngoba uyalidayisa leli artist olithandayo uyalidayisa yabo igcokame elikhuzana elisha lapha yami angifuni ukuqamba manga lo yamfana uyi role model yabantu abaningi nami la mfana ngimkhonzile ngani ngoba umfana engimazi ukuthi unesibindi uyayimela into yakhe yabo uyayimela into yakhe wafishana ishuwa bakhipha ingoma emnandi bafana ithi masithi uyiyaza mnandi ingoma and wonke umuntu oyizwayo ukuthi yaza mnandi ingoma ithi masithi umuntu wami ithi masithi kuya ngokuthi ngubani mhlawumbe uyizwa lento bathu impilo iya ngokuthi ngubani uphila nobani uphethe style esinjani impilo it's about Lord impilo kuya ngokuthi ngubani uphila nobani uphethe style esinjani empilweni you don't hang yourself with wrong people because those people they are going to determine your future. You make sure ukuthi you hang yourself with people who's got positive mind. Yabona, who's got positive mind. Kuya ngokuthi ngubani. Nawe ke ake uyibheke ukuthi ubani la ukhona. Yabona, ake ubheke ukuthi uphila nobani. Ake ubheke ukuthi uphethe style esinjani. Sigqoke nje lama blaze abiza kanje asizenzi uhlobo lwestyle esisiphethe.
and lento kumele izikhulumele yona ingoma ikhulumele yona uyacabanga makuthiwa kuya ngokuthi ngubani mase kuzoqhamuka intombazane isihayiza ithi yabo iyanquma yonto kodwa akusizi ukusho ngomlomo ukuthi iyanquma ithi mawuthi iyanquma isho futhi ufaka ivoti lakho uthi iyanquma ufaka ivoti lapho awusabotage umculo awusabotage and ukhozi kufuna litho revisit kulento yokukhipha ama results weekly kufuna lithi revisit lonto ngoba ngazi ukuthi yiyo impela le edala imoya ibuye ifuna ukusebenza ngenye indlela lokukhipha ama results in future abathi revisit lonto ngathi kumnandi kuzoba isurprise nje sibone seyiduma ukuthi kwenzeke kanjani leya weekly yenza umuntu ahlale ngesinqe esisodwa uyabo waphela lesiqamba manga njengoba igcokama nenkumbi zabalandeli ukhuzalo nenkumbi abalandeli abafuni nomuntu wabo abalandeli bangenza noma yini ukuze makuthiwa bangakufela and the quality technology ikwazi ukumanipulate noma yini technology bafethu asibeni fair right now lezi indaba zokuthi kulo umlomo into personal nan isidala ukudlala lo game enye ye game lo game isidlala ipolitiki lapho why ipolitiki it's because basuke bezohola manga kusuwinile leqembu lakho usuke sewuzongena iposition eyozikhipha after 5 years umuntu usuke sethi do or die ipolitiki endala leyo blackmail umuntu ipolitiki endala emculweni sasebenzi lonto dlala ingoma la faka ivoti ngizwele nje kaze ngakuthuka ngizwe omunye ubaba ebengicabanga uhlakaniphile kahle lo baba uyiphatha kanje ngengimbize ngegama lakho uthi lo baba lenyoni kanje lo baba hey lo baba lenyoni ngangithi lo baba mina uyithile yababa lo yani eyiphatha liyathola ngafakela fethu lo baba lo yani kuba bengimzwile ethi khuzani kufuneka uzikhiphe wena ngathi ngiyapheka lo baba mina all along esenza izinto zama award ngangithi ubaba ohlakaniphile baba bathi ngithi sengithathi ukuthi baba imphatha kanje lo baba engabe sihle understand yamavoti engabe usiza ukugqugquzela ukuthi abalandeli bakhuzana abavote abalandeli begwa bavote abalandeli badlatha ukuzina abavote abalandeli bani ubaba lo G ubani lo andile kamajola abavote abalandeli babani badume emsikogada badume emsikokstad abavote uzokhombisa mawuyilida uchembi baba mawuchemile akube ukuthi iphutha awukwazi ukuthatha isinqumo baba engathi wena kuphela ithini sikhona simele iqiniso mangabe kudlalwa ngodlala thukuzini mina I can stand for the truth makudlala eGqokama I can stand makudlala ngokhuzani fusat I can stand akuye commission behave angaqhamuka amakhehlela ezolwa izimpi zawo bese kudlala ngegama lomunye umuntu oyi hard worker ngoba ngizohlala isithuli nje sewubona ama hard work ebe ngithi ulayithela baba mina ayigqweka kufakela impatha le yani thola ithini ukungipha angafunda ukungena in details ngaye but into ayishilo nje angifuqa amanga ingidinile awukwazi ukuthatha isinqumo ukuthi umuntu akenzeni ungakamtholi ukuthi unecala konke ayenzile ngamtholi necala azathi umuntu uzothola ama private investigator yini unemali eningi ayakawathole man fusak akawathole man how into le healthy yabona into healthy ekumele round ibe mnandi ibe smooth yabona wonke umuntu enjoy nathi simince sithi ngazubani ke namhlanje ngazubani hayi lento yeshoshiwele la time leliyana bengivuma ma futhi yabona abantu abakhuluma ingise ezinkulu isingisasisho uhlakaniphile man ayazi ngishintsheke lafuna uqamba amanga ngishintsheke kabi uyabona ukuphoqwa kufana ukuphoqwa intombi uyithanda uyabona bese uthola ukuthi kanti le ntombi le iyakufebela uyithanda ingodosi yakho uthola kanti bikufebela lapho udela yonke into uyithanda indoda yakho kanti indoda yakufebela ikubhangqile ihamba izalisa ngaphandle ikuphoqa disappointekile mina laba babengimkhonzi kakhulu lokwathi inhlonje elwa izimpi zakhe ze song of the year bethi bekhuluma ngilalele ngithule kodwa until the day keep alive ezodabo cabanga ukuthi ibona abaphethe la babalalela la le umhlaba unabantu abahlakaniphe ngempela uyabona emhlabeni khona izinkunzi ezihlakaniphe lokubhubha awukazi ukubeka ifoni phambi kwakho bese uyasidakelwa lana
Hey bo, angishintshekile akuyena umuntu obhesana nyanga ningixolele ba ukuthi nginyanya kakhulu yabo. Ningixolele. Yabo, asifuni ukuqamba amanga sike sabona vele empilweni ichuka manivalelwa. Ichuka manali ikhona liphendle kabuhlungu la sebenzisa iskill namandlalo laba la likhona. Ichuka manje livalelwe kakhulu ichukama. Kakhulu ichukama. Yabo, endibesikhathile futhi ukuthi ichukama ngeke yini kuthiwe liyaqhoshwa. Ingakho ngithe mina akuvotwe ngoba ngiyazi ichukama liyavalelwa vele. Yabona? Kodwa kule game ukhuzana udlala ifair. Ugijima fair ukhuzana. Uyi hard worker. Nekhokama futhi nalo linabalandeli balo engathi mangithi akuvotwe bangikhombisa shame bathi siyavota nje my king baveza ngathi good that is why belandelana ngoba bayavota abalandeli. Bayavota abalandeli. Kodwa lokho akusho ukuthi ichokama likaze lihlukunyezwe kakhulu. Ichokama lihlukunyezwe empilweni njengomsholosi. Labelivalelwa lilwe nalo libuye liveza ubuhlathi phakathi lapha ekuvalelweni libuye lidlule ngobuhlathi balo ulibone sedlulile kodwa ubona hayi lidlulile kodwa liyihlathi kodwa hayi bekufanele lezi ubuhlathi lana ubone kunyuka ilukuluku ubone linika umuntu isibhakele stage ubone ukuthi bekufanele limnike uyabhayiza veze la muntu ungavesana uyohaga umunye umfana stage futhi mina ngangakufaka ake ngithule futhi ngeke nje ngihagwe inyoni wacabanga isibhakele. Mhlawumbe thina kwakuzodlula isibhakele ngendlela engigudi ngayo nje ukubona impatha lengabe izongitrap yabo. So nje asikhulumeni ayibe fair lento le game edlalwayo bafethu ayekwe akhali vote lena manje ichokama line advantage lokuthi liyakwazi ukufohleke kanti kule game la ayafohlwa la. Ichokama liyakwazi kufohleke ibhadi lalo manje akufohlwa la kuyavotwa la and ukhuba into awina ngayo ugudi ekuthenini unesikhathi sonke and uyakuthanda ukubhala and kule game ubhala into ekufanele ayibhale athi vote ingoma bani yabo bathi abechokama vote ingoma B kwinumber ethi bani bathi abakhuzani vota ingoma E bathi abadlala thukuzini vota ingoma C bathi aba-andile kamajola vota ingoma G. Uyabona nje ukuthi uvote zishake vote amasimba amani pho lawa eseblackmailwana wona sikhona afu sek phinde futhi ngithithi kodaba ukuthi nginyanyile ningixolele kanjani nenicaba akuza fokofo ngiyaziwa ukuthi mina ngiyoniphatha. Yabona ngilokho ngixolisa ngathi nginyoni wayimina. Lo ngixolisa one way ngathi wayimina ngisididida hayi suka. Bese kuzoba khona laba aba confuse inkulumo yami. Ngisangiqondise lento because ngibonile ukuthi khona abantu abangahlakaniphile hlobo. Futhi khona abantu abangasha nendlu ubatshela uthi hayibo leya plug leya kune short circuit lapha. Kune short circuit leya plug. Athi umuntu hayi uhlangana phi nama short circuits kuzosha bese kusha yonke indlu fixa leya short circuit kuleya plug awumusa ukuhlanganisa i-short circuit nendlu yeke indlu khuluma nge-short circuit mangabe kuhlangana intambo lapha ya kuvutha umlilo kuzosha nendlu nje hayi mawukhuluma ngeplug kube yiplug makuyindlu uyisilima mawunjalo uma ngithi mina kwi-MK ukuba khona kwe-MK sonke all over futhi not KZN kuphela ngoba ngibabonile abantu bebemislead indaba ze-MK bayitshethile KZN kuphela. MK it's all over baba, all over. Ngeke siwadla amandla MK, it's all over and each and every day it's becoming big. Uyabona? Kodwa mangithi mina yonke liyonto kunomuntu oyedwa engimbone iscam usigujana uzoyimosha. Mase ngiyachaza ukuthi uzoyimosha kanjani. Yabona? Mase ukuthi uzoyimosha ngoba ngihlanganisa iMK cha, usigujana uyena okhuluma ngeMK. Akumina ngithi uyena okhuluma ngeMK. Athini ngeMK? Athi abantu abafaka u500 kwi-account yeMK. Ubani omoshayo lapho? Imina noma uyena? Akuthiwe abantu bavele basuka abantu baye kofaka o500. Kuzizothiwa leyo ndaba. Sekucaca ukuthi sezithi ikhulu zeMK besingafuni i500. Thothi ababili abathathu
sebafakile sebeyabuya abantu ababili bathi sifakiswa imali kwi-MK sekuzoba sengathi MK ebekhiphe lo myalelo kanti akuyona MK leaders yini umuntu oyedwa ongayibheki into enemali phakathi yabo ngathi mina awukwazi ukufuna abantu imali inhlangano enkulu iba nabantu abakwazi ukucanvasa ama-investors uma kwinhlangano maybe these people they don't know uma kwinhlangano uyonikela kuba into eprivate awuthi unikela ubutshela umphakathi ngoba mawunikela utshela umphakathi ukuthi usunikelile kuzothi ngelinye ilanga sekubonakala ukuthi ngempela khona la uguti khona engayisa inhlangano phambili usufuna isponsor ngelinye ilanga awukwazi inhlangano ukuthi kusize sekuphethe uhulumeni wayo usithola isponsor ngoba once wasithola sesosho nje thina sithi hayi payback le niyakhumbule esho ethunikelile lento okunikela beba khona abantu abanikela ngeminimum yama-million khona abantu abanikela ngama-billion kwinhlangano kuya ngokuthi ubani ofake imali ngesikhathi inhlangano idinga ngayo ingakho umuntu ofaka imali private usuke ezokwazi ukuyilawula leyo nhlangano enqumeni ezithathayo uma ngabe kwabelungu aba-investile ngesikhathi inhlangano idinga imali bathi siyawufaka lo 1 billion abawufaki mahala bazoba nezwi ngenkani either izwi labo compromise iSouth Africa noma likompromise bafuna kubuye imali yabo yenziwa private liyonto uma ngabe kwamazwe angaphandle afake imali invest imali kwi-organization yakho lawo mazwi uyathanda uthandi azokulawula lawo mazwi lawo uma ngabe osoma business abahlanganile bathi bafethu sihlanganeni ahlanganiseni u50 million asichasene lenhlangano labo bosoma business mase kukhishwa amathenda uyathanda uthandi bazoyilawula inhlangano and inhlangano ayikwazi ukuphila bengekho labantu okusho ukuthi ayikho inhlangano okuthiwa abekho abantu abayilawulayo kodwa lezo zinto zenzeka private bana bafethu politiki thina silanda ngokwasemazulwini private bafethu ayikho inkampani ayikho inhlangano engenabo abantu aba-investile kuyona ayikho ngishinkatha inabo aba-investile abayilawulayo ngisho EFF inabo abantu abakholelwe iqala ba-investa kuyona abanezwi ngisho baba ekoleni khona into ekuthiwa yini ilento zomphakathini lezinto lezi isigungu lesomphakathi mawuhlangene isikole bengabe kunenkinga bahlangana abazali lesigunga ngane bakuthiwa ama-board members noma yini ikhona into efana naleyo baba into esuke nje ithi thina sifa la ifa khona kodwa yenziwa private ngoba kusuke kuprotectwa ukuthi in case ngelinye ilanga bathi ufuna usizo ukwazi ukulithola usizo kodwa uthone ngendlela ehlelekile uma ngabe unegama elimbi njengesigujana uright ima ujoyina inhlangano kodwa musu kuba forward kube umuntu okhampenela inhlangano because uyazazi ukuthi uma uvula umlomo uvamisa ukusho into edestroyayo good mawukuthi uzothi wena uzochasa ngekipa ukuchasa kube ukuchasa mawuthi ngenza ikipa ngoba ikipa kuyachaswa ngazo inhlangano azidayiswa ikipa zenhlangano kuyachaswa ukuthi nazi ikipa sekumuntu ke bengabe bethi abantu hayi sifuna ke nalezi ezibizayo because normally into ochaswa ivamisa ukuba nequality low mawukuthi okay ke nazi ikipa nansi lokho uma kuukuthi kufuneke ezibizayo nansi inkampani eappointiwe ezokwenza ikipa ke uyabona ezibizayo noma kube ne-announcement ethi wonke umuntu emphakathini unelungelo lokuzenzela izikipa ngoba inhlangano siyaqala ibuyisela back emphakathini kube into ecommunicator open yini abantu into abangayizwa abantu lapho isibonelo nje nangu ungizwe emkhulu kade ayiqala ekhuluma noma ikanjani kunganabo kodwa kule game ukhulume wakuthinta ezinye izizwe wenza tribalism yabo
ethema isukuni bebefuna ukushaya iMK ngenkulumo kaNgizwe. Caba ungizwe ukhulumile ama political parties abetha oshaya iMK ngenkulumo kaNgizwe abefuna ukuassociate uNgizwe neMK ukuze kube ngathi iMK letribalism. Inhlanganhla yeMK kwawukuthi uNgizwe bengakajoyini kuyona. Iphuma kanjalo nje. Kodwa kuthi uNgizwe besejoyinile kuMK ngabe yonke lento eyifela imnyama manje esemva kaNgizwe ngabe leyo nto iyifela imnyama leMK ngabe kuthiwa yiyo le ecwasa ngokubuhlanga. Awuthiwa yiyo. Shuthi uzothi mawukhuza uNgizwe ungakhulumi kanje uyazima kanje masithiwa uhlangana lapho uNgizwe cha usuke uthi wena uzokwenza imistake ezokhosta inhlangano. Yini into abangayizwa abantu lapho? Noma abantu sebevele baphawule without listening and understanding bafethu understand akuve kubalekile uunderstand. Ukunderstand akubalekile fa noma uzele ingane unengane noma kufika ivisitor lesihlobo sakho elivakashele la. Lithi makufika ivisitor leni kanti lidla ama drugs. Njengoba lidla ama drugs leli visitor ama chances ukuthi ingane ezilendlini ezabafana zogcina ziwadla ngoba kungena umuntu odla ama drugs maningi ama chances. Uma sithi ufunani lo muntu odla ama drugs kanzama lo muntu ama drugs akabadlele ngaphansi awukwazi ukuthi uhlangana naphi lo muntu nama drugs yilo muntu ama drugs ungene kanzama uzofaka ingane kanzama ama drugs yini abantu abanga understand lapho yini umuntu understand lapho umuntu noma abantu sebe cabanga slow kangako abantu bawo slow mind ngakho ukuthi mawulethe inkulumo ukuthi lo muntu nje unephunga lomzondo uzonukisa yonke lonto uzophazamisa abantu abafuna ukinvesta because umuntu ama investors awa invest bese bonile ukuthi kunomuntu ongathi make sure hayi lungile ngicela ukudlula nje bengithi angiyithinte leyonto kodwa nje MK ibe nenhlanhla ukuthi kwenzeka le mistake because nongizwe be mistake ungizwe ubekhuluma lezi zinto usuke ngaqondile ukulwa for real usuke ekhuluma nje kodwa ke nje uphambane nenhlanhla yakhe ke kule game kodwa yabo uvamisile ukukhuluma nje yabo nokuthi ukhulume nge timing wrong la ngempela wonke umuntu elwele ukuthi ziyama elections umuntu nomuntu ufuna iprotect noma ingayiphi indlela because ne-EFF ayikho heartless ukuthi ngaze ithi umuntu akalahlekele isinkwa kodwa futhi khona lento ekuthiwa umuntu ukuzathuka emthuse ukuzathuka umuntu umthuse ukuze ngelinye ilanga angayiphindi into ecisha ikhona into kanjalo kodwa hayi ukuthi asimlahlekele isinkwa. I don't think ukuthi bekube kanjalo uyabo it just that nje kwenza imistake compromise lo then abalandeli nabo base bathi sokwenza kanje nathi uyabo. So okunye ngifuna ukugcizelela la ile ndaba zokuthi umuntu athi ufuna umuthi wokuthi umfazi wakhe abuye noma indoda ibuye. Emadoda asikhulumeni lento ngoba ngikhona njengamanje ngilungisa konakele la uma ngabe umuntu wakhe kushiyile musu kuphuthuma uyofuna into othi ufuna abuye. Into ebaluleke kuqala kuwena nalomuntu othi uzokubuyisela umuntu wakho funa ku-understand kuqala ukuthi umuntu wakho ukushiyeleni ngoba khona izinto ongathi noma ungenzani umuntu wakho kungatholakala ukuthi ukushiyeleni. Uma ethi umuntu wakho ngiyakushiya ngoba wena uyangishaya and awuthanga ungishaya kushiya kade ngikukhuza ngalento ngiyabona ukuthi ngizofa bese uthi wena ngoba usancingile uthi hayi ngicela ubuye mngama athi sengixolele kaningi uyangishaya. Inkinga la isekutheni njani loya uhanjiswa ukuthi indoda iyamshaya hayi ukuthi akasayithandi oyakhe. It just that lo uyamshaya sekumele enzeni lo kumele abe nesifungo abe nento ephathekayo azoyenza ukuthi mngami ngiyakuthembisa ngeke ngiphinde ngikushaye abiza umndeni wami beke ngashaya lo mngami lo ngoba sengimshaya kakhulu ngiyocela ukuthi ngihlawule nanoma ingane ekhweni lami abiza abasemzini ngincingeleni ingane yenu ngisayithanda uma ngike ngayishaya ngiyanithembisa nazi inkomo ngiyophinda ngikhiphe inkomo engayilobula ngazo makuthi ulobolile uyayibophezela ngoba uhanjiswa ukushaba lo uzobona ngalokuthi hayi ngempela nje seyibophezela kanje
shuthi ngampela he really mean it. Okwesibili, mhlambe ngampela umuntu wakwesifazana uyakushiya uyindoda. Uyalazi iqiniso ndoda ukuthi i-private party yakho ayisavuki. Ayisavuki. Ithi ngavuki njalo unesikhwele futhi mawumbona enenye indoda. And akanaso isibindi sokuchithela. Akanaso. Kungcono enzeni aphume nihlukane ame nalapho ukuze angakuchitheli. Uyasuka wena kumfundisi uthi umfazi wami ungishiyile. Iqiniso lithi uyakuthanda umngakho. Kodwa iqiniso lithi i-private party yakho ifile. Okusho ukuthi mawufona buya umngakho aqale ulungise i-private party ivuke ngoba uhanjiswe i-private party yakho. Simple. All right. Unomuzi uhlala wena umngakho yingane. Ulanda udadewenu uzohlala la. Udadewenu naye uthi kubo la. Nomngakho uthi kwami la. Udadewenu nomngakho bayaxabana. Mabexabana uyabona umngakho ukuthi uyabo manje la angisenayo indawo yokuthi kukwami kanti lo muzi usokhe kanzima nendoda yami. Kungcono ngishiye ihlale nodadewabo bese yahamba umfazi. Awukwazi ukuthi mayihamba umfazi uyenyangeni ukuthi ngicela ungibuyisele umfazi wami cha. Asithola ukuthi uhanjiswe yini. Bayaxabana nodadewenu. Kumele ubahlukanise. Hlukanise. Hamba uyovusa umuzi wakini. Udadewenu mayisehlala kini. Ikwakho la. Hlala nomngakho nezingane zakho la kwakho. Nezingane zakho. Mawukuthi senisele nobabili nodadewenu makhela indlu. Bese wena nomngakho niyavumelana ukuthi njengoba engenandoda engasebenzi nizomondla. Kodwa bengabe nendoda yakhe. Indoda yakhe naye ayenze lento wena mfowabo oyenze kumakoti. Ayenze. Kodwa bezogolozela indoda. Alwe nendoda ngoba ethemba ukuthi khona umfowabo ayifusak. Fusak. Akahloniphi indoda yakhe. Khona naye yenza ngomakoti endodeni yakhe simkhulumele. Angathi elwa nendoda yakhe aphinde futhi azohlukanisa umfowabo nomngakho. Bomakoti bahlonipheni omama basemzini. Bahlonipheni omama basemzini. Uyathanda noma uthandi mhloniphe umama wasemzini ngoba ukuzalele le ndoda le. Nawe ndoda muhloniphe umkhwekazi. Ngoba umkhwekazi nendodakazi ziyithupha zogwayini. Zithupha umkhwekazi wakho nendodakazi yakhe hayi kubahlukanise kalula. Uma uthandana nendodakazi yakhe kufana nokuthi uthandana nomkhwekazi futhi. Uma ingane umngakho elwa nawe umkhwekazi uzobe naye ene influence mawusushiwa ukuthi shiwa. Kodwa mawumthanda umkhwekazi noma yinini uzokukhulumela kulomngakho lo. Makumele ugwaze kumkhwekazi. Phatha ugwaze umkhwekazi hayi uright lapho hayi na udrink umkhwekazi. Na ulungisana la ulungisa into zakho ukuthi lo wakho bevuka yinkonsi. Umkhwekazi angasupport. Umkhwekazi noma yinini uyohlala esupport ingane yakhe. Wena uyokumaketha nje ingathi uyakusupport. Ngeke akusupport. Okulanda ngolalela athi mbamba kodwa deep down ungangani yakhe. So mawunayithile ndoda intshontshe inhliziyo yomkhwekazi. Menza umkhwekazi abone ukuthi mayikushiya ingane yakhe she's got something to lose naye. Musa nje ukuba indabhubhu nje umkhwekazi ahluphe kukhona umkhwenyana lokuthi hayi mawusiza umkhwekazi uyimpatha msiza umkhwekazi baba as long as mawumthanda lo ngoba lo uphila umkhwekazi wakho lani khona idlozi. Ingakho kuhambe uzwe kuthusa yathwasa umakoti wakho yini kuvuka idlozi lasekhaya koma kushiwo njalo. Idlozi lasekhaya koma ilento isiba really ke manje lento mphatha kahle umkhwekazi. Uyothi noma eduba lo ebuyela kubo athi befika umkhwekazi athi hey phindele emzini wena ngoba naye useshaya inombolo zakhe umkhwenyana naye. Kodwa bengabe uzoyihlukumeza ingane uyincisha imali ingane iloko ikhala
ayibona umkhwekazi ayinamali ayibona iyakhala uzoyikhipha bese ithandazethe ayithola umuntu right uyothi mase etholile uqala phansi uthi uhlangene noma wakho uyabona uma wakho uyazi usuqomile vele umkhwekazi ufunela ingane yakhe impilo engcono gcwala kufakela nangisikisi uma ungafuni ukungizwa ngisho futhi fokofo uyohlala uhlupheke empilweni uyohlale ulwa nomuntu wakho ngena ngabe umkhwekazi ukumbuze nje umkhwekazi mkhwekazi wami bengithi angicheke wema bajabula bafa abakhwekazi mawindoda uthi wema hawu ma wami unjani lapha hayi bengibheka ukuthi uma kungabe unayo ni airtime ngizofaka u500 ma wami ube right lapho athi umkhwanyana ibisiyabuya ingane ithi uyaphetha kusasa ayingena umkhwekazi ndoda Kwaleke kufakela mfethu and masingazikhulumi lezinto ubani ozozikhuluma uyibona ozozikhuluma and into esingayifuni ukuthi asuke umkhwekazi athi usemove in uzohlala nengane yakhe emzini nomkhwenyana akusekho ke right lokho ka umkhwenyana ngiyasakhululeka lapho into esingayifuni ukuthi umama wendoda amove in athi uzohlala nomakoti nomkhwenyana nengane ngekusakwazi ukwenzeka ngoba umama naye ufuna isikhala sakhe ukuthi ngizele la nomakoti ufuna isikhala sakhe ukuthi ngiqomile la kanti makhe ukuze makuthiwe ekhaya wakhe indlu kaMama yakhe phila ke indlu kaMama mama nansi indlu yakho bese uyaqinisekisa ukuthi uyamhambisela igrosa uhamba nomakoti wakho ndoda uhambisela igrosa ithengwe uwena ndoda kodwa kuma wakhe ishintshe lento wothi ithengwe unkosikazi Wothi ithengwe unkosikazi khona uma wakho ezomthanda nonkosikazi wakho ukuthi kanti akakuphucanga akamphucanga indoda okuyindodana yakhe kodwa uthi hayi ithengwe unkosikazi uthi asikulethele ma athi akhwishize umakoti yabona akhwishize ngathi uyapheka uyabona kube mnandi kube njeya mase namba futhi nithengile because yayibona phinda futhi shiya imali encane Shimale ngani senoze nimbona ukuphela kwenyanga kodwa nizoba free idlozi lakini likhululekile idlozi lasekhweni likhululekile nizonqoba empilweni zonqoba hayi ukuthi nihleli umama uyalwa ngane umkhwekazi uyalwa ngapha uma kamakoti ulwa noma wendoda ababhekani indoda ehlulwa ukuba ulayitha bese uyasuka ukuthi hayi ngicela ukuye enyangeni ngiyasola ukuthi umakoti wami uyangithakatha benoma wakhe wena mangabe belwa nawe ulindeleni nawe futhi umakoti usho leyonto ukuthi nawe ndoda uma wendoda uyangithakatha uthi angihlukane nendoda yami igame edlalwayo ithiwa ifuna si understand mayefika umuntu exakekile ezofuna usizo understand ukuthi kuhlukanelweni qala umsizo umuntu ungazihlukanelweni yabo hayi ngishiwo uboyfriend wami ngizombuyisa uboyfriend khululeka ngizombuyisa kanti ngempela uboyfriend ukushiyele ukuthi bethulala nawe kuvele kophi igazi athi bethi nyalala every day livele ukuthi phu igazi mangabanga igazi kuthi phu amanzi anukayo uyabona mangabe kwemva lokho niyalwa kaxatshwana ibona indoda ngize ngiyimele emadoda into ezenzeke ekamelweni azixoxeki if abantu sebeyofuna usizo uyasaba umuntu kusho ukuthi nami ngisho ngoba bengabe ngihlola ngiyazibona inkinga ezideep abantu ababhekene nazo abagcina behlukana ngidonsa bengabe ngihlola lezi zinto kubantu khumbule mina nginesikondlo mina esinzima nginekondlo mina idamu le indlu kaMakhandakhanda istone iMakhandakhanda house lapha ya bese kuba indlu yaMakhandakhanda stone nginane holy mountain kwemanje ngiyakha lapha ya ngakha nje indlu enkulu ezothi makufika abantu baMakhandakhanda bafike bahlale khona next year mase senza umcimbi lapha ya bafike bahlale bathi cha yabona ngiyayakha kuzoshaya uJune sengiqedile futhi xaya kufakela ngoba sengiqedile nje phezulu sifaka ama-umbrella ngoba sengiqedile kwangena ileko kwangena yonke into kwangena icapha kwangena ama-aircon kungena iy'tofu koshaya uJune sengiqede yonke leyo nto xaya kufakela ngoba abantu abanoMakhandakhanda ngibathatha very serious and emazulwini bathathwa very serious and kumele sibambaneni and ngiyithandile futhi khona umuyisa wamabhizinisi onoMakhandakhanda uTaking Park afuneka thina SO somabhizinisi
sike mawuno makhanakana nje sike sihlanganeni sibe nje ukusicela sibe sodwa esomabhizinisi sibone ukuthi singabalekelela kanjani abanye abantu ngathi awu kwazi kwa umqondo omuhle loyo osomabhizinisi bethi bafuna ukuhlangana nje babotha abanye abantu bangabalekelela kanjani abangakamnabo umakhanakanda nasebe nabo ngoba bayawubona uyasebenza makhanakanda angiyithandile leya tabayishilo bathi nje mangabe sinoma khanakanda gathering bake bahlangana sobhizinisi kubheka ukuthi abantu bangalekelela kanjani abanye ngiyithandile liyanto uyabo andikuningi esizokwenza and nami ngempela funa kuhlangane because nginama prophet angishuthi mina bengabe sama gatherings habo ngabona angiqhobe mina ukuthi bese nomcimbi angiqhobe ngalona bese negaladina nje la yahamba ngezinga eliphezulu kuyimanje ifestive wonke umuntu ofika la siyambuza uphuzana bethi ngiphuza iHennessy simshayisa izitifu zeHennessy esalindile bethi ngiphuza iCastle Light siyamshayisa bethi ngiphuza iwayini siyamshayisa iwayini bethi ngiphuza icoke siyamkhiphela bethi umuntu cha nginoshukela kulambini siyamnika ukudla ngoba indaba uzofuna umakhanakana Kingpa utholakala nini ngitholakala ngolosithathu la kumgqibela inamba yami 0798130260 0798130260 kugood mawuzongithypela ku WhatsApp leyo yokufona ngicela ungabi good ukungifoneleni kule namba ngicela ube good ekutypeni ngoba ngiba lesikhathi ngihleli ngiphendula yabo ngiyaphendula nje I take you very serious mawungithypela and ube straight to the point ukuthi yini oyifunayo bengabe ungithypela lezi ndaba engishoyo ngizisho ngoba into ebalekile ukukhulisa isizwe akona ukushona isizwe phansi into ebalekile ukukhulisa amaciko akona ukushonisa amaciko phansi into ebalekile ukubona ipolitiki yakithi South Africa sibone iprofessional idlula amapolitiki akulawa amanye amazwe hlukanisa umuntu bethi susa izambane elibolile noma ethi wonke lamazamba nabolile mina angikho esigabeni sokuthi ngathiwa khona inhlangano engigxikayo ayikho lonto ungangimisquota ngoba ufuna ukufeza inhloso zakho futhi full sec ngeba kunjani kodwa mina angikho mina I'm very professional uma silibonile izambane ngenhlanhla mase ngikhombile indlela ngathi lento iwrong basuke bezoyibona abantu zingaki into engishilo mina ngathi zirong nqwaba zonke zabanjalo yini engayisho mina ngathi lento ngasho ngisho mina ngopresident uSizwe Ramaphosa ngathi uzoyithatha isecond term nangaphela iANC yambuyisa nangaphela futhi uyena uyicandidate yabo ngasho futhi ngathi term ngeke azayiqeda ngasho futhi irregardless ukuthi kudlala ipolitiki kodwa ngathi yabo so bathini kabantu ngathini mina bathini bona kunjani makusho ngiyasho futhi nawe ngithi mfethu ungayiboleki imali ezalayo uthi uzofuna umakhanakana yabo ungayiboleki imali ezalayo mawuzofuna umakhanakana fika sewunayo lekhanda futhi into ofuna ukuyenza okwami mina ukwenza lento ofuna ukuyenza ibe real ilethi imali ngeze kumina usazofuna ukuplana kambe king ngingenzani kathi ngilusa manje sengikhathela ukulusa sengenzani ukuze ngiphile kunemali engiyiwine lapha eCasino u7000 ufuna kanakana ngifuna impilo ephezulu hayi lalela lo 7000 wakho uwinile ake uqale phansi uyokwenza certificate salento ozoba neshow ukuthi ufuna ukuyenza mina ngizongena mawusuvalelwa ngomakhanakana siphanti ngawo thi ngiphanti ngomakhanakana mina into esiza abantu for real abalwa izimpi ezinkulu thank you so much tholakala ngolosithathu nangomgqibelo abantu bangene kahle kunyuye ngenhlanhla ingozi as much as zikhona kodwa aziziningi njengenhlala yenza imimoya igangile ngaphandle uyabo futhi angiphathi njengoba ziyanyuye ungahang out njengoba unyuyi nabantu ongabazi ungahang out okunyuyi nabantu abayiqhwanqhwanga ungahang out nabantu ongazi baphethele emaphaketheni ngoba abantu bese besihlanganiswe into yanyuyi uyasikipha isibhamu umuntu aqhumise bengabe eqhunyiswa o cricket kanti qhumisa isibhamu kanti usibhekise ngakuwena sedakiwe umuntu sidle enyameni makuthanye ngokwami ngabe ngithi la ukhona iba sendaweni ephephe ngezinga eliphezulu ube comfortable ukuthi uphephile ukuze u2024 singeke kahle kuona thank you so much baba yini